So manje-ke umuntu ngeke asakwazi ukwenza into ayithandayo mhlawumbe enze i-content ngento ayithandayo noma aphawule ngokuthi kwenzakalani emsakazweni ngoba wayesebenza khona. Engazongijwayela amasemba nini, nazini nge-radio nina, nazini ngomsakazo nihambe ningidakelwa la kwi-comment section. Ngikhulumile vele ngabo, so what? Ngikhulumile ngoLinda Sibile, ngikhulumile ngoSel Beyonce basemsakazweni. Into engicabanga ukuthi izokwenzeka uma kuwukuthi leyo nto leyo uyibona ngazi ukuthi wena ikwenza ukuthi ufake umunwe ey'nqeni, zikopeke ngayo. Hawu. Manje umuntu uyasakwazi ukwenza into ayithandayo ngoba manje khona iy'hlamba ey'zothi hhayi unomona, hhayi ubhitha unyoko. Episode ku-YouTube ngikhuluma into esisimple. Nilokho nithathe le makliphu amancane niwabona la ko-TikTok bese nicathi umuntu ukhuluma enye into ngoba nifundile anazi nokuthi kusokwenziwani. Hlamazeni. Subscribe kwi-Durban Online Podcast, DOP. Like and share and comment.